Sawubona. Njani? Ngiyaphila kunjani? Sikhona. Uyazi zethu ukuthi uma umuntu wesifazane ongashadile, ngolala kuze kuphume ilanga ey'ngxeni. Kodwa hayi emendweni sisi. Oh, Ncasemankonyane. Ngiseliwe. Angikajwayeli kahle. Kukhona-ke engingakusiza ngakho ngoba ngisanesikhashana nje. Hayi, sikhululeka singaqeda. Okay, senze kanje kunganjani mangaba yimina ozopheka indla kusihlwa namhlanje? Uyakwazi wena ukupheka ukudla kwesiZulu okuthanda umyeni wethu? Ngizozama. Iduka usalifake. Onke nomhlonipho engikunika kona. Oh, Mankonyane. Ngingaseni bandla kodwa akukho appropriate for Appropriate. Mankonyane shisa awusho wena umhlonipho noduka usuku lonke. Ngeke samele ngitshela uSifiso. Samele ngitshela umyeni wethu ukuthi athi ukuthambisa kancane isandla ngeke. Uchaza ukuthini? Uchaza ukuthi le ngubo onike ukhathida azimfanele udokotela. No. Cha angiqondile kanjalo. Mankonyana mina ngiseklinikhi usuku lonke ngimile ngiyafukuza ngisindwa itshali. Angeke ngize ngikhona ku impractical akusebenzeki. Ngempela Mankonyana ngiyasha. Futhi eklinika akukho sterile lapha na lonke impisi ngidonsana namabacteria namagciwane yonke lento ngibuya nayo la endlini. Hayi bosethi ngosuku olulodwa nje wena ula usufuna usilethe indlela zakho zabelungu. Ufuna ushintsha yonke into futhi lena endlini ufika nje. Zethu ukuthi udokotela noma cha. Akuchazi lokho uthi lobola ngalelikhokhiwe laqedwa lona. Kuyomele kuyiphathe ngendlela sisi. Enenhlonipho. Uyazi ngiyacabanga la ukuthi le ndawo yakithi ibe nokuthula ongakanani. Kodwa kunento enje eyenzakele angazi ukuthi abantu ababuya kuphi lapho. Yazi nje bangenela abesimama abahlala bodwa ezindlini. Kanti le ndawo yakithi ibingavithuli. Angazi ukuthi umuntu uzobalekela kuphi manje. Hey, wona kubona mama Betroni. Sikhuluma nje umuzwe sibili lobeka leli cala leli zekiwe. Kodwa sobabamba labafana sibavalale. Okay, Dlamini. Bafo. Ma. Phelele kwethi la. Oh, Usithinte uma uthi khona into ezwayo. sinahamba njalo. Uzowashesha. Hayi. Ngiyathemba ukuthi ngizoba right. Ya ngizoba right. Bakhona ke futhi nabantu abazosebenza night shift. Bazoqala ke uzobona ngamalambu la emawindini. Phephile ma. Ngiyabonga. Sale kahle. Ngizonke. Yawazi madoda. Sale kahle. Wait, Tata! Mngani wami. Wait. Ngamelonga inhliziyo namhlanje. Angeke iphinde. Ngibona amaphoyisa yaphuma yangena. Angazi kwenzakalani ngiyayibonga inkosi ukuthi ngikuthola usaphila. Kwenzakalani mngani? Ngigelele igebengu. Akakulimasanga mngani. Bendlele angibonanga lutho kodwa nje ngiyavuka ekuseni akusekho lutho la endlini. Asimbonga umdali ukuthi inyama isahlangane nomphefumulo mngani okunye uzokuthenga ngithi yazini kunomfundisi ofikile la ukhambeni mngani uhambe bamba ama-home sale mawungafika nje akubeka isandla kuzosuka wonke lamasha namabhada kulandelayo mngani Igebengu nomfundisi ehlangana lapho leyo nto le. hayibo mngani wena ubone njalo amabhada ukuthi khona ukuhambayo la